abagcine unyuka uhlupheka, hayi abakubheke masubuya. Bonke abantu abagcine ugula ungena kule ntaba, ngizokutshela bazogcina ugula, bazophikisana nawe bathi uyena lana, bathi abantu ufana naye, ababathi uye webaza le ntaba inetafula. Inetafula le ntaba unzima kodwa kodwa le ntaba inetafula. Sengiyatandaza le ntaba le anginyuke ngikhala, kodwa ngibonga ukuthi anginyukelize le ntaba. uThixo ubhizi phezulu ulungisa itafula. Leli tafula elungisayo anyuki ngedwa kule ntaba. Kunabantu abangiphosa ngeyinhlamba njengoba nginyuka nje. Ngeke ngibaxoshe weshenge labantu abangiphosa ngeyinhlamba bathi nguthathekile, abathi ngeke ngiphumelele, abathi nginamanzi amnyama, abathi nginokhonto, ngeke, abathi angifundile. Ngeke ngibathuke, ngizobayeka ngoba nabo fanele balibone leli tafula lami engiyohlala kulo. Ngamanye amazwi itafula enehlala esodwa, kodwa kunehlalo eyiningi ngaphambili. Labantu abangithukayo bayi-audience yami. Thank you, Jesus. Uma ngixosha bona, ngixosha ibukeli. Oh, hallelujah. Akhumula bamncane bamdayisa. Uma seGibhithe, kwasho usephuphweni bekhona ubaba nomama. Engathi ephuphile. Kwafika kwafika abafowabo kuphela. Walibona iphuphuza likaphelile. Ungaqala ucelebrate lingakapheleli iphuphu. Bathi uphi babu? Wawe uzibaba wakhe, wengabuza ngoba emkhumbula. Webuza ngoba uNkulunkulu lento amkhombisa yona. Uyayibona isiyaqala manje ngoba phela kwaqala bona abafowabo babengeke babuncanda beze bonke umndeni. Kwakumele kuze ngegaba ngegaba ngoba amaphupho waphupha kabili. Waqala bona ithu zabafowabo siwa esakhe siwa. Kwakumeleke kuqala abafowabo. Ngokulandela wabona izinkanyezi nelanga nenyanga umkhothamelo. Ingakho-ke wayesebuza ngoba iphupho wefuna libona liphelele. Lizophelela iphupho lakho, kodwa mawunikele isikebhe. Isikebhe esifunakalayo, hayi ukukhala kwakho. Kunabantu abakhala emthandazweni bekhaliswa iy'nsizi bengakhaliswa uNkulunkulu. Kanti nale kuthethwa khona amacala, uma ukhala kuthiwa mlindeni aphuze amanzi, aqede ukukhala bese kuyaqhutshekwa. Ukukhala akukwenza uthole into zakho, kodwa ukuthola into zakho ozoyithola lesikebhe sibambile sidedele kanya kwethu. uJesu ufuna ukushumayela phezulu kwaleso sikebhe, ngoba uma usuphumelela uJesu uyashumayela already. Ngoba uma ke wahlala phezulu bobuza kithi, samvumela samnika izinkempe zethu, wavela wahlala kuzo. Manje sesishumayeza abantu abayintandane ngoba nathi besiyizo. Sanikela isikebhe wahlala phezulu kwentanda, ngoba intandane ehlelwe enikela isikebhe kuJesu nentandane engasinikelanga ayifani. Zonke intandane engayinikelanga isikebhe kuJesu igcwele point izikhi glue, kodwa le ntandane eyanikela isikebhe yathi Jesu nasi isikebhe iyashumayela namhlanje. Isemsakazweni iyashumayela namhlanje, ishadele namhlanje, inomuzi namhlanje, ngoba sithwele, hayi bakithi, ngoba sinomuthi, hayi ngoba sisebenzisa amanzi, hayi ngoba sabha inyanga, hayi safana sathatha isikebhe sathi Jesu nasi isikebhe, napho ofishi nasi isikebhe